Okay, ngila enkulumeni yami bafowethu. Kunamalunda. Laba abantu laba abathi mangabe benemali nezise inkulu egcwele uthuvi. Bese befika bebona umuntu engiphilisana naye ukuthi mina akangifanele. Ufanele imali engcono. Labantu labo bangidakela lapho. Yabo, bangidakela ngendlela exakile. Kuzoba khona umculi osenegamanyana naye elizame ushuni mhlambe webhova, mhlambe wenidana, mhlambe nanoma umphi omunye ushuni okhona, mhlambe ngayemzwilile. Abone ukuthi lokho enginakho kungifanele. So labo bantu futhi imvamisa yabo banezithembu. Banabantu ababathathile abanye babo mhlawumbe ngayedwa, mhlawumbe abanye bathatha ngababili, ngabathathu, yabo. Bese egcineni kwakhona umuntu wakhona afise ukusebenzisa imali. So uthando lemali vele emhlabeni ngazi ukuthi alukho. Kuba khona okwesikhashanyana for ukuthi lo umuntu osuke ngena kulo muntu afise ukuthi ayiphushele leso sibalo sakhe sokuthi mhlambe adizele lo muntu noma le ntombi idle imali ngaleso sikhathi ukufeza injongo noma inhloso zakhe asuke ezele kulo muntu loyo. Kodwa igcineni kusuke kungasibona uthando. So thina bantu abanenhlanhla nabantu abanothando siyasifisa ukuthi ezinye zezinto la kumaskandi sizenze zehluke. Ngani? Ngoba uthando silibona ngendlela ezahlukene la emhlabeni. Okusho ukuthi uma ngabe umuntu onothando uyakwazi ukuqonda uthandweni lakho. Uma umuntu ongenathando uyakwazi ukuthi usikele abantu besifazana mhlambe leyo 6 uzuyokwazi ukwenza uqeda umshiya umuntu usale kanjalo. So thina sakhetha ukuthi empilweni yethu sithathe nje sihlale nomuntu impilo iqhubeke phambili. Kunabantu ke laba fethu umuntu athi mangabe iphuzile dakiwe enesibindi ngoba phela uyasabeka lo wakwami. Ya uyasabeka bamsaba abantu kakhulu. So manje othi umnyovu isiyashisa udalile namanje shus so labo bantu laba bafethu ngiyafisa namhlanje ukuthi ngikubeke kube kucaca ba ngelinye lamalanga kwathi umama efuna ukuloga enenkinga yefoni, efuna ukuloga enza ezinye zezinto zomsebenzi efonini yakhe. Kwa ngena Instagram ngaphakathi kwami efonini yami. So uma ngena Instagram efonini yami hayi cha kungabi nankinga. So vele naye umuntu onginika ukukhuleka nankinga. Hawuma ngithi efonini nangu umuntu. Awulo umuntu ngiyamazi nje. Hawuma ngithi awu nangu umdlalo webhola. Bangithi hawu nangu umshaya kaMaskandi ongakwazi ukushaya isiginci. Mangithi hawu nasitufuza sokholo. Mangithi ngiyabuka. Hawu bafethu nayibo kanti kwenzakala yini futhi and manje into engibhorayo eyi1 abantu engibaziyo, abantu engiphila nabo, abantu engihlezi ngihamba ngiyakubo, ngithatha upetrol wami bengibize kuthiwa ndoda sisendaweni ukuthi izwakala usisoyihlalene singamajita. Mina ngumjita bafethu oqondile futhi eyintweni eziningi nje ngihlala nginamajita isikhathi esiningi. Yabo abantu besifazane abantu singinobashiya ngiyile amajiteni ngihlala namajita isikhathi esiningi. Kodwa manje mangathi ngiyabuka ngithi mina awu nali ipitshana lenzani manje yabo. Manje zonke lezi zinto lezo ngithi ngiyahamba ngiyebuka ngiyibheka ngiyabona ukuthi yazi kufana ngibe nendlela yabona ngendlela ngoba bengisho bafethu ngikhuluma iqiniso kunini ngithi ngiqale ukuyibona lento 2024 angazi noma kufanele ngilaywe noma bekufisa ukuthi kwenziwe njani. Ngani ngoba bakhona abanye abantu besifazane
abanye uthola mhlawumbe bazwana nabanye abantu bese kuqhamuka iartist thizeni efike lishaye bese lithathela lidlele lishile kanjalo lonto ngisale kanjalo kugcina sekuhlukwana nomuntu okuthola mhlawumbe labantu bebenenjongo bezoshada bese gcineni kwakhona kuvela kuphele nje kanjalo. So into mina engizama ukuthi ngiyiveze ngizame futhi ukuyiqondisa amabhinqa kithi zinkabi zakithi makhwenkwa kithi nonke ke nje bafethu enikhona la noma ke mhlawumbe kukhona ungabuki namhlanje ngenxa yokuthi mhlawumbe kusemsebenzini mhlawumbe ukuphi nakuphi kodwa nje ngiyafisa ukuthi lokhu ngizama ukuthi ngikubeke ukuthi bafethu ngibashelana bafazi bethu nibashelelane abafazi bethu nibafakelelana amafilimu nifake izinto ezibomvu zokukhombisa ukuthi ayilo muntu uyashisa nikwenzelani lokho mfazi wami yalo uyashisa lo nakhipha inkomo ngathi inkomo ziyakwasibanibani yabona bathi what bese kuthiwa umfazi wami uhothi lapho ngena ku-Instagram wami lo kungana lo yabona lo mlilo lo ungena la ngiyabuka yabona manje kulokho ngile ke ngephutha hayi ukuthi yabo usungena ke imali manje nami inhliziyo iyashaya manje uthi usibani mani ngimazi kahle kuyanginyanyisa lokho yabo kungibhora nje kakhulu ngani ngoba abantu laba engibaziyo abantu engiphilisane nabo kakhulu abantu engihlala ngixoxa nabo ngihlekisana nabo bathi egcineni bangakubona ukubaleka kwami ukuthi shothi nje mangabe sihlalele siphuzela udrink njengoba siphuzela udrink namhlanje bese kubona ukuthi abashela umngami ngihleli nawe yazi omunye uke washela ngikhona mangibheka isikhathi hayi ngisuka khona phela nomuntu wenze njani ngoba phela benginakho kusho ubona ukuthi angeke yena akabona ukuthi manje lento iringa la uvavaza la kimi. So abafowethu ngeke ngize nginanaze kakhulu ngizoqala ngesigwili lesi esinesesikhulu neshwaba inja le evele yafisa ukuthi namhlanje ingifakele u24,000 isiphinde yangifakele enye futhi angifuni ukuqamba manga lo mali leyo ngizoyidla naluyidla ngoba ungijwayela kabi ngithi ngisinokwe mina ngumuntu ophansi mina angikubona okurong kubantu uma umuntu enza into wrong futhi right kimi ngihlala ngasonke isikhathi ngiphansi. So ngiyafisa ukuthi ke namhlanje uthi wesesikhulu nobubi lento oyenza ukuthi ushele umfazi wami uyithathaphi uyenzelani lento ukuthi ushele umfazi wami ngoba phela nami ngumuntu yabo mina angazi ngitholakale entombini yomuntu eshadile umuntu elobolile umuntu eyivuzile kubo lo muntu ukuthi ufisa inqubekela phambili bese mina ngifisa ukuyimosha lento le yo it's hot no man drink ayi ngizongifela usize okay ngiphinda ngizwe futhi kubhuti lo we gospel bhuti we gospel uyakholwa uyathandaza nginesho ukuthi ubufasile ubamba isiguqo njengoba ngiza ngalendlela engiza ngayo kuwena uyenzelani into yokuthi ushele umngami umthembisa ima ungenalutho izinto lezi akunalutho kodwa kumthembisa ukumshada kusho ngeke ngimshade ayikho into efana ngenze mina right nje yonke into yami njengoba ngisinokwe nje ngoba ngisinokwe nje ngiyabheka kahle kahle umuntu oright wena azabantu bazobabona bethanda
umsangano ayikho into abayenzayo futhi kahlahla uNkulunkulu akekho yabo so bafethu angandi kakhulu mhlawumbe ngize ngibe mude kakhulu ngoba ngiyisoka ngilomfana wadalwa umdali ngaba insizwa nje phelele nami angidalanga bafethu ngidalanga ukuthi ngibe njeni angidalanga ngibe muhle ngithandwa abantu abahle yabo ngibe nogazi umhlaba wonke kodwa kwaba intando wamdala futhi umuntu unenkinga nokuthi mina ngithandana nobani athatha isibhamu asiqhumse emoyeni adubulele uNkulunkulu wadala ubaba nomama ukuthi ngibe nje ngibe nogazi ngithandeke emhlabeni wonke ukuze mhlambe yena ukwazi ukukhona ukukhuleka ukuthi naye mhlambe ukufa kwami ngisebenzele yena ngibe muhle phakathi kwakhe yabo so ngiyacela ke ihlobo zami bengize nodaba la olukhulu olubalekile ukuthi namhlanje ngizoveza ama screenshot abantu abenza leyo nto leyo yazi bafowethu angazi lento ngizoyithini kunomuntu la onza umaskandi so umuntu lo onza umaskandi ngingakamusho ake ngiqale nje ngishaye nangu umuntu seceleni othanda ukungena agxamalaza ukuthi mina ngiposta lokho engipostayo bekungavu ukuthi mhlambe ngithi akube khona umculo thizeni ozothi sekusole kubani ngento mina engiyenzayo mina ngaze ngumbone mina usaliwa mina evela ezintweni zami nginokuyikhuluma kodwa angifisi ukuthi akhombise abantu ukuthi mina ngumuntu ozama itrend mhlambe ngabanye abantu yabo ngoba mina usalewa mina ngimazi mina ngene izindlu nezindlu evumisa abantu ukugidiswa abantu ingoma nengoma ayikho into engimazela yona ngathi ithe kuba nkulu nombalekile yabo so manje angifisi ukuthi kube khona umuntu uzothi why ungakhulumi yini ungakhulumi ngoba phela lezo zinto lezi ezinjalo into zami mina ngiyazi ukuthi izinto ngihlele kanjani ngizoyiveza kanjani angakhulunyiswa umuntu entweni yami yabo yena ungayida khide nje ngoba uthi wasambe sobabili kanje uzoba nenkinga so ngiyaxwayisa ke boy semncane ungaphindi uyibhala into kanje yakho epheshini lami uyibhala nje kwakho amapheshu background bafowethu ngiphinde ngize la sengiyaphetha angifisi ukuthi ngande kakhulu upitshana myekeni upitshana myekeni lo nepipe encane lo myekeni lo incane vele ngalibona wayegeza ngalibona ngathi akodwa Nkosi yami isimo esinjani esenzakalayo so uphapha usebona yena ngoba kukhona into evelayo ngami so usebona ngazuthi manje sikufanele ukuthi yena alokho engiphendula ngeke ngeze ngomnamo upitshana incane kakhulu yingane nje yabo uhlathi mina mangala mina ngithi ngibheka lo mjita eseqeda kungena ambitious mangithi ngiyambheka ebhekeli ngibona ihlathi esizona ngithi ngiyasibuka lesi singapha ngaze ngamdonsa ngapha eceleni ngapha wena sibotibuti ngathanda ngibona ungaka so angikhulumi ke nosidudla ngiyamengeze ngiyafuna nami afike ngicela ningamnaki umuntu uthanda itrend abona izinto zomuntu zikhulunywa bese ayatomelela naye ngoba kanje ngiyafisa ukuthi aveza ngescreenshot yakhe kuphele kanjalo bafowethu umuntu lo ongifakele u24,000 musho wethu ngena nga1 manje athi Awuphinde. Cook. Bafethu. Phinda futhi ungakashayeka mama. Kabili. Athi ngiphinde.
ngihambile bafowethu ngahlala no ngabizwa umphathi office abantu bayamazi ke kakhulu umphathi wami babuthiwa basemnambithi ngithe ngisakhuluma naye waseyangibuza ngodaba lokho elibona lokho lihamba kusuyena umuntu mhlambe obheka obuka izinto akana Facebook so unokuthi mhlambe atshelwa abantu izinto ezenzakalayo noma izinto ezithendayo kakhulukazi ngami so wangazisa ukuthi bafo ngingane kahle mina so ebengitshela ukuthi umfana wami noma ngabe kuthiwa izinto ziyenzeka udiniwe ucasuke kangakanani kodwa kungakubi ukuthi njengoba wena umuntu okholo uthandaza usonda kube khona abanye abantu igama labele ngafa ngenxa yakho ngiyacela ukuthi kuwagodla lamagama ungawakhiphi until ke isigora siveze sona ukuthi siubani ngoba ushilo naye unike imvumo nomceleli ukuthi baba bangijwayela kahle bangibiza ngesinokwe bangibiza ngawo wonke lamagama nje angathembekile so wathi yena naye useyingxenye yami njengamanje so umfana nje gospel sahlangana emcimbini imfumba ngempama enkulu kabe no right ngiyashanga yonke into ila ukuzobonakala khona ukuthi ba umlando bayimfezi ngoba sengiyajwayeleka wathi kungcono yilwa ulweli igama lakho ushaye khuluma ngomlomo ulweli isithunzi sakho nabantu abakuthukayo benza izinto ezirong egama lakho ngcono ushaya izinja lezi uye kanjalo but ungabiza amagama abantu ukuthi mhlawumbe basebenza ngayo le career ukuthi ngabe ngibamushela icareer so ngaweza lawo mazwi ahlala phakathi komqondo wami nenhliziyo yami ngani ngoba nami ngumuntu ngiphila kodwa okubi angiyithandanga lendlela abayenzile ukuthi ngiphila nabo bese beshela umngami bashele umuntu wami babone efanele yena mina engamfanele so ngithema ngichaza lokho ngidlulisa ngoba bekunzima ngaleso sikhathi ngathi uma ngabe ngidlulisa lokho hayi wangibeka phansi ngacela nje umoya futhi sengiwehlisa nami futhi ukuthi kanjani kwasho ukuthi umuntu omdala inkulumo yakwazi ukubona mawucasikile akwazi ukwehlisela phansi akunike into eright ezokusa phambili so ngakhetha ukuthi ngcono ke ngiwagodla amagama ngenxa yakhe okwamanje kodwa ngineshoyo ukuthi uma uqala ukuqhubeka ngizowaveza lamagama and ukwaveza kwami lamagama ngizobe ngalwisana nabo kodwa kuzoba ukuthi ngiqale ngabakhuza ngabatshela zonke izinto ukuthi imfezi akusesiyimfezi lo yazi isinoko akusesiyimfezi lo yazi ufafa plan akusesiyimfezi lo uzothi mangabe ufika kuyenza noma yini uthi uyafika nje ugcine ushempela nje futhi ngoxosha impela uthi ngoqhwebe futhi uma uthi unenkinga yabo so manje ngakubona nokho ukuthi ayi angihlisho ulaka nokuphatheka kabi nokucasuka bese mhlawumbe izinto eziningi indlusala ku Facebook ngibona ngcono ukuthi ngithi ukuma kancane ngibakhuze ukuthi bafowethu iyekeni lento iyabheda nani ninabafazi benu ninengane emakhaya ezazi ukuthi lo baba lo uyena ofaka isinkwa ekhaya uyena okwazi ukuthi enze yonke into kulomuzi kodwa ngelinye amalanga uma ngabe sengizoqhamuka mina sengizokhipha igama lakho phakathi kwale ndawo ngithi wena bushela umngami uma uthi uyaphika bese ngikuveza i-screenshot angicabanga ukuthi kuyobe into enhle le abantu abayithanda kodwa njengomuntu ophilayo nonomqondo nocabangayo ngibone kuhle ukuthi bafethu ngagodle lamagama ngiyaxolisa kakhulu ngiyazi ukuthi benekulindela ukuthi ngizokhipha ama screenshot ngizonivezela yonke into eyenzakalayo kodwa ayibafethu ngumuntu ophilayo umuntu oyinsizwa ngumuntu ophile nabantu angikwazi ukuhlambalaza abafowethu ngephuthe elilodwa balenzile ucasuka kwami ngiyahoxisa kodwa ngicasukile ngaphakathi ngenxa ukuthi mangabe sekusho umuntu onginikeza isinkwa selokhu ngafika la eGoli wami wathi ukuphakama obakuthwala wathi angehlisa umoya ngikubona ku right lokho makhetha ukuthi bafowethu ngikwehlise so ngiyabonga kakhulu bafowethu
yonke into isazokwenzeka ngendlela eright ngizonenzela enikufunayo ngelinye lamalanga uma ngabe laba beqhubeka bekwenza lokho kodwa lo sesikhulu imali yakho ngizoyihla nalaba abaphathi bemicimbi laba abasiqashayo nina baso yabonga mfowethu